ngila nje ngimi endaweni kaMfundisi Khumalo la kuzohlala khona uhlelo ekuthiwa Operation Sukuma Sakhe phecelezi iWar Room. Wonke ama-stakeholders azohlanganela la akwazi ukuthi akhulume ngazo zonke inhlobonhlobo zeyinkinga ezikhona endaweni belidwa ukhansela uMadlokovu. Njengomeya womkhandlu ngize ngizokusho kubantu bonke baseThekwini besizolontsha lolu hlelo la eWard 89 ngokuthi sizotshengisa ukuthi uma kuukuthi awunawo kethunjini siwuhulumeni siyanakekela. Uyawathola ama-food parcel, uyawathola ama-voucher, ukhona social development. Angikhulumi ngabantu ade bengekho bebekhona kwanamhlanje sikwazile ukuthi sinikeze eminye imindeni okuya ngasethunjini phecelezi ama-food parcel. Ngifisa ukuzoncenca umphakathi wala eMalukazi ukuthi kwasifo nje esikhona uhulumeni okhona uzenzile izikhungo zamahhala zokuthi uhlolwe uphinde uthole umshanguzo. Obekubalekile okunye usizokwethula uhlelo esilinikezwe uhulumeni kazwelonke nge-NGO eyi-Oram. U-Oram unamavolontiya azosebenza kulo mphakathi ebambisene namavolontiya akade evesi ekhona ungena umuzi nomuzi ukuze sigqugquzele sikhuthaze abantu ukuthi abazihlole baphinde laba sebehlonziwe badle imishanguzo ngendlela efanelekile.